Sizobheka izingcezu zenkulumo. Izingcezu zenkulumo esizoyibheka ziyisithupha. 1 Sizobheka usobizo, igama elisebenza njengomenzi noma umenziwa emshweni. 2 Sizobheka isichasiso, igama elisichazela ngobunjalo bukasobizo. 3 Sizobheka isilandiso, igama elisilandisa ngokwenziwa usobizo. 4 Sizobheka isikhanyiso, igama elisikhanyisela ngokuthi isilandiso senziwe kanjani. 5 Sizobheka isibabazo, igama elisikhombisa ukubabaza okuveza injabulo, ukudinwa, njalo njalo. 6 Sizobheka isihlanganiso, igama elisihlanganisela imisho emibili.